Sanibona, phinde ngibingelele nje ngaleli thuba ngalomzuzu ngaleli hora ngalesi sikhathi nangalolu suku nangaleli viki nangale nyanga nangalonyaka. Lesi sikhathi lesi esikusona njengamanje sizothi mase sidlulile ngesize siphinde size sibuye. Lo mzuzu lo esikuwona njengamanje uzothi mase sodlulile ngeke uzophinde uze ubuye. Ngakho ke bake bathi let us embrace lesi sikhathi esikusona. Sijabule ngaso ngoba mase sesidlulile hlasimpe sesikhalela. Let us do everything esingakwazi ukuthi siyenze ngalesi sikhathi ngalomzuzu ngendlela efanelekile nethandekayo. So bantu bakaNkulunkulu kuhlezi kuyinkulu kuyithabisayo nemnandi intokozo ukuthi sihlangane ngezinkulu izindaba ezimnandi zikababa wethu ohlala ekhaya ezulwini. Ngoba indaba zeqiniso lezi, indaba zokuphila lezi, indaba zethemba lezi, ukudla lokho esiphakelana kona, ukudla komphefumulo. So njengoba ngithi izindaba zokuphila ingoba ila sithola khona ukuthi ungenze njani ukuze uphile, ungenze njani ukuze uphulukise, ungenze njani ukuze ufinyelele enkazimulweni. Okuyimbuzo abantu abaningi abahlezi bezibuza yona ukuthi ngampela njobe impilo isimfishane kanjena, njobe sekufiwa left right and center, sesifanga yonke into, sesibulawa noma kanjani, sesibulawa noma nini, sekwenzeka yonke into ngendlela eyenzeka ngayo. Yiphi indlela ukuthi siphile kahle kahle? And the only way ukuthi uphile umuntu baNkulunkulu, in as much as ungakunaka kangakanani, ungakuziba kangakanani, ungakushendezela kangakanani, ungakubalekela kangakanani, ungakhohlwa kangakanani, but iyodwa uJesu Kristu kuphela. Ngoba yena uthi mina ngiyindlela, John 14, ngiyindlela neqiniso nokuphila, akekho uza kubaba ngaphandle kwami. So ukuhamba kwakho lapha emhlabeni sorry, iyona ndlela kaKristu. Ukuphila kwakho lapha emhlabeni iyona ndlela kaKristu. Iqiniso lakho lapha emhlabeni iyona ndlela kaKristu, because iqiniso uqobo lwakhe. Mosalinyana iqiniso satshela ukuthi hayi bo lento yenza i-wrong, ukuthi hayi musumjaja uyangahlulela nani, awukakazani noNkulunkulu, usakude futhi nokuphila. Mosatshela ukuthi hayi bo le ndlela oyihambayo njalo ayikho right, izokubulala ukuthi hayi wena uhlanganaphi nani, awukakazani noKristu. Mosathi masitshela ukuthi hayi bo yazi lamaphilisi owaphuzayo awazokuphilisa, yazi azokulahlekisa, iwona azokubulala kahle kahle, bese uthi kumele ngenze njani, awu angithi yona kuthi semtholampilo nanani ulibele uba nenkani ushona le nale, iyona into ezokubulala leyo, ngeke uzokuthola ukuphila ngenxa yalokho. So bantu baNkulunkulu siphila esikhathini sobumnyama njengamanje, esikhathini sokugcina lapho khona the only way yokuthi uthole ukuphila it's through uKristu kuphela, ayikho enye. Mina ngeke ngithi maye kakhulu kulaba asebetholile ukhanya kodwa bahamba babucima, asebemtholile uKristu kodwa bahamba bamsusa. Because kufana nokuthi usubambile, because bekade ulenga ngithi usubambile, usuthi hawu ngamthola Nkosi yami uKristu, sekushoda ukuthi akudonseke manje, sekushoda ukuthi akudonseke manje, ebese wena uyamdedela, because it's all about yena ulethe isandla sakhe, and then wena into ekumele uyenze you have to grab bese yakudonsa. But ngene kathi edonsa akuzoba lula, akuzoba mnandi, kuzokwenzeka kube nokushelela, kuzokwenzeka kube nokushelela, kuzokwenzeka kube nokuhlukana, kuzoba kuwena ukuthi uthi qhubeke ekudonsa wena wenze njani, uyamdedela na bese ubuyela back to square one, ubuyela empilweni yakho kade uphuza uyiphuzele, mekade ufebe uqhubeke nokuyifebela, mekade ubhema uqhubeke uqale phathi back to square one. Kuzoba kuwena ukuthi ukhetha ukwenza njalo noma ukhetha ukuthi uKristu mase sumbambile uthi angisakudedeli Nkosi yami, noma ngathi ngiyazama ukudede ngiphinde ngiqale phansi ngikubambe futhi, phinde ngikubambe ngesinye isandla, phinde ngikubambe ngesinye isandla, kanjalo ikanjalo indaba. That is what uKristu is looking for kithina, because sonke sisengcupheni, sonke siseweni, sonke singabhubha, sonke sisenkingeni njengoba yabo nje the fact that usaphila emhlabeni onesono, emhlabeni onesitha, emhlabeni nobumnyama, emhlabeni onje, usengcupheni, usenkingeni, ungathola ukulahlekiswa, ungathola ukufa, ungathola yonke into ongayithandi, ongayifisi. So the fact that usalapha emhlabeni usamdinga uKristu each and every day, akusho ukuthi njengoba sewabhabhadisa wangena emanzini wamamkela njengeNkosi nomsindisi sekumele urelax-ke manje, Nkosi yami phela sengazana noKristu nani. Hello, you can still go back to square one. I'm talking about abantu athe sebemamkelile uKristu, bamamkela beziphilela impilo zabo, but bathi bemamkelile kwakuyikhani beqala phathi bebuswa imimoya, beqala phathi beyothwasa nani, sebemamkelile.
I'm talking about abantu sesiyazana noNkulunkulu aqale phansi ikhane feba manje kade engafebi sonke lesikhathi kade eyintombi. Ikhane manje iqale ethakatha ke manje kade engakwenzi sonke lesikhathi beyiphethe kahle. Ikhane eqala ke sephuza nje manje kade engakwenzi sonke lesikhathi engakaze abuthinta impilo yakhe yonke. Because abantu baNkulunkulu into kumele siyazi ukuthi mase usutholele noKristu ila khona zonke zikunetha. Because isimoya isibona ukuthi hayibo nange bambelela nange zethula ukuphuliswa nange donswa lona bese ke nange donswa izomdonsa na izomqwebha izomlimaza izomenza ko. That is why incwadi yamaRoma ithi ngoba nakho sesandla khona inongamelana nathi. Ngoba sesithola uthando lakhe impela konke kuzomelana nathi. Akusho ukuthi ngoba nakho usukholwa sekumele manje uphile impilo eright ke ngeke uzoshawa. Yazi wena impela uzoshawa ke. Wena impela uzoba senkingeni ke. Wena impela uzohlaselwa. Because kuyabonakala ukuthi hayibo nange ephuma emgodini hayibo buya lapho mdonseni loyo. That is why amakholwa ehlaselwa njalo. Uhlaselwa ngokuthi udembesele ukuthi enkonzweni. Uhlaselwa ngokuthi udembesele ukuthi uzile ukudla. Uhlaselwa ngokuthi udembesele ukuthi ukhuleka nje kukodwa. Uhlaselwa ngokuthi udembesele ukuthi wenze intando kaNkulunkulu. Uzulibala uzukhohlwe ngendlela ongakhohlwa ngayo. That is why amakholwa ehlaselwa njalo because ingoba suke sebambe uKristu esethola ukuphila sekushoda ukuthi adonswe nje kuphela. Usuke usuphonseliwe intambo because uKristu libele hlala ukuphonsa intambo. Emgodini wesono esizalelwe kuwona sonke lapha emhlabeni libele phonsa intambo methe umuntu ngiyamamukela uJesu uKristu njengenkosi umuntu akuphonsela intambo bese uyabamba sekuwa kuwena ukuthi ingane kathi ekudonsa ethi yekuntshontsho uyakuyeka yini ethi yekubhema uyakuyeka yini ethi yeka yonke into yekuhleba uyakuyeka yini if ungakuyeki futhi ila khona libele udedela ila ulibele udedela bese ubuyela phansi back to square one kube ngazi ukuthi awukaze waqala. But mawusaphila umuntu waNkulunkulu ngiye ngithi lihle ithemba kosaphila ngoba usangathola ukuphulukiswa esangakuthola ukuphila okuphakade kusanethemba kusanethuba kusanesikhathi usangenza nanoma yini ngoba usaphila. So isikhathi abantu baNkulunkulu esiphila kusona njengamanje izikhathi zokugcina izinsuku manje lapho khona yonke into ilwisana na wonke amakholo. Ilwisa lawa le phezulu ithi awubuyele phansi. Ilwisa lawa zama ukukhula ithi awangazami. Ilwisa laba basabalale lizwe ithi abangaliswa. Isilwisa laba ilwisa ngayo yonke indlela. So wena ongakazi ilwela ukuthi ugcina ungazanga. Wena osuwazi ilwela ukuthi ugcina ukhohliwe. Wena osuyigcina imiyalelo kaNkulunkulu ilwela ukuthi ungayigcini. Wena oshumayelayo ilwela ukuthi ungashumayeli. Wena okhulekayo ilwela ukuthi ungakhuleki. Wena ovangelayo ilwela ukuthi uhlale phansi ungaphumi imizi ngemizi. Wena oyibishop ilwela ukuthi ungawenzi kahle umsebenzi wakho khona ibandla lizohlakazeka lisaphazeke ingenzeki intando kaNkulunkulu. Wena oyisithunywa sikaNkulunkulu ilwela ukuthi ungafezekisa umsebenzi wakho. Wena olalela uJehova ilwela ukuthi ungamlalela uNkulunkulu wenze intando yakho. Ilwa ngayo yonke indlela ukuthikamezisa icebo likaNkulunkulu. So siphila kuleso sikhathi abantu baNkulunkulu. That is why ngithe ukukholwa nethuba lingokuphila. Akukho kunye ukuphila ngaphandle kwaKristu. Ayikho enye indlela ngaphandle kwazana naye. Akukho kunye ukuphulukiswa ngaphandle kokwamukela uJesu njengenkosi yomsindisi. That is why umyalezo walezi khathi ugcina uthi bantu phendukani ngoba umbuso wezulu usondele. Nikholwe, nisindiswe, nihlengwe, nibhabhadiswe. Bese nenza intando kaNkulunkulu because ufuna lokhu uJehova, ufuna ukuthi simesabe, ufuna ukuthi simthande, ufuna ukuthi simkhonze, ufuna ukuthi simhloniphe, sigcine imiyalelo yakhe. Umthanda ngani ingqondo yonke, inhliziyo yonke, ngomphefumulo wonke, ngamandla onke. Mina ngeke ngithi nalo isikhathi sakho sonke because usibusiswe nguye mase sesiphelile lesi sikhathi leso uzosikhalela. Yini into engako yenzayo ngalesi sikhathi kanti? So abantu baNkulunkulu sithola ukuphila kumdalo wezulu nomhlaba. Sithola ukuphila ngaphezulu kwayo yonke into. Sithola ukuhlengeka. Sithola uthando, sithola umusa ngokwazana naye okuyizinto esizidingayo. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi bake bangaqaphelisisa ukuthi bakudinga kangakanani ukuphila. Wena uqaphelisisa ukuthi ungidinga kangakanani imali, dinga kangakanani umshado, dinga kangakanani. Hello, ukuze ufike kulo mshado you have to wake up in the morning. Cela kona qala. Ukuze uyithole leyo mali ufikele lapha emsebenzini you need to vuka ekuseni kuqala. Because awuvusa ialarm lakho, awuvusa ukuthi ulale udle uphuthu nobhontshisi izolo kwakusuthisa wajabula walala wathi ja wangaphupha ngisho ukuphupha.
awuvuswa yilokho but uvuswa umoya kaNkulunkulu sakubusisile ngempilo namhlanje ukuthi qhubeka wenze into oyithanda ukuyenza lapha emhlabeni. That is why leli thuba leli lokuphila abantu baNkulunkulu kumele hleze sazi siqonde ukuthi ithuba lokwazana noKristu. Uthola ukusindiswa sorry, uthola ukusindiswa, uthola ukuphulukiswa, uthola ukuhlengwa. Mungakabhabhadiswa seyithuba lokuthi sakhona iJordan sangashona khona ungena emanzini. Mungakamamukela uKristu sanomlomo okhulumayo mamukele kusemanje because isikhathi awusazi. That is what I will always emphasize abantu baNkulunkulu ukuthi kuseduze kakhulu kufa. Yazi kuseduze kakhulu. Ngendlela ongayicabanga ngendlela obungeke uzitshela ukuthi kuseduze ngayo, ngendlela obufuthi ungeke uzufisa ukuthi kube seduze ngayo. But kuseduze because njengamanje akusafa abantu abadala njenga last time, njenga last years, njenga mihla yakudala. Caca ukuthi kufa umuntu omdala ngoba nakha nkosemave sekhulile bese khathele ugodukile. Manje sekufa ngisho umntwana ona 8 years. Bebulawa yini shawa ikhanda uvele wadla ama chips wafa. Yini leyo? What kind of time is that? Umnyaka onjani isikhathi sokugcina esinjani leso abantu befa ngazo zonke indlela. Qothwa imbokodo nesisekelo ngayo yonke indlela engaqothwa ngayo. Siyamdinga uNkulunkulu each and every day. Sakudinga ukuphulukiswa ngaso sonke isikhathi. Sakudinga ukuphiliswa ngayo yonke imizuzu. Sakudinga ukukhanya. He's the light provider. Ukukhanya kwezwe incwadi John sho njalo. Umaluso omuhle John sho njalo. So abantu baNkulunkulu kuyinhlanhla kakhulu ukuthi sisaphila. And from ama revelations esiwatholayo kubantu basemangale kwethuna akumnandi abajabulile. Basezinhlungweni basezinsizini bayakhala. Bayabhuba. Ngingatshela ukuthi izambulo ubrother Enigma uNkulunkulu ambonisa zona ziyijoke. Bathi abantu awusaze sasha awusavelela usho ukuthi siyosha nani hey ukuthatha light libe lokuthatha light uphinde ukuthatha light up until usubona. And the most painful thing mina abantu baNkulunkulu engayithandi ukuthi umuntu azisola. Ayikho into ebuhlungu njengokuzisola. Isingasekho ibuyele emuva. Picture it's like uzisola ngento kade utshela ngayo daily nsuku zonke. Enza ukuthi ungakwenzi. Nangakusasa enza ukuthi ungakwenzi. Nangakusasa enza ukuthi ungakwenzi. Picture it's njengomuntu bukade ukade awufuna umsebenzi. Ukahle bese uhlala 10 years uze uthole finally. Fika emsebenzini ushushana nabangani bakho seniyaqala seniyantshontsha senenza ini. Akukhuza umlungu athi ngikubonile kwicamera ntshontsha ukuthi but ungakwenzi. Phinde futhi ulutheke ukuthi awungeke phela ngithola imali extra eceleni nana phinde ulutheke uphinde ukutshontshe futhi. Aphinde akukhuza athi ungakwenzi. Phinde futhi ulutheke futhi uphinde untshontshe futhi phinde akukhuze futhi athi ungakwenzi. Akukhuze mhlawumbe ibhedlist ka 15. Ngalesi sikhathi mase sophelile umsebenzi esethi hambe ekhaya kade ngangikubekezelele. Uzokwenza njani? Uzokhala uyibhuquza. Ayisekho ibuyele emuva ukhuziwe. Waphinde wakhuzwa. Waphinde wakhuzwa. Up until kwaze kufika lapho khona sekuphelile. Because sonke sithola ithuba ngaphansi komthunzi welanga. Yabo leli thuba usaphila, usakhuza kuthiwa bophenduka. Kuthiwa beyeka lokuphuzo. Hayi beyeka lokubhema. Hayi beyeka leyo mfebo. Hayi beyeka zonke lezo zinto. Uyitshela ukuthi kuyadlalwa. Uthi hayi bophela kumnandi Nkosi yami awungeke asahlulele nani awungiphila impilo yami awusijaja nani. Uzolibona ijaji la ngempela ngomhla wokuphela. Because alikho ijaji likutshela indaba zakho liqede lihlale kanjalo. Ijaji likutshela indaba zakho bese lithi hambe ejele 15 years. Likutshela indaba zakho ukuthi wenza ukuthi wena uyalapha for good forever. Alikho ijaji izokutshela indaba zakho liqede lapho lithulele. Cha. Loyo umsizi, loyo umluleki, loyo umxwayisi, loyo umqondisi. What if ungafuna ukuqondiswa? Kukwena. If ungafuna ukuxwayiswa? Kukwena. Imagine uzothola isikopho ukuthi ukuze uqualify kumele wenze kanje uzosithola direct from lo muntu ufuna ukuthi ufinyelele kuyena. Let's say ukuze uthole umsebenzi mhlawumbe apply kwi-company thizeni. Ivele i-boss ye-company ikuthumele direct imibuzo ezobuzwa kusuku le-interview. Ikutshele yonke yo-10. Ikuthumelele nge-SMS ethi ngizobuza le mibuzo le. Qaphela ukuthi impendulo zayo noma
Ingakunikeza imibuzo kuphela, ikunikeza imibuzo nama-answer, imibuzo nama-answer, imibuzo nama-answer. Imagine. Yey ungafika ungabashiye kwi-interview, ungafika usungiqashe unga-eda ngisho ngokwakho excel ngendlela eyisimanga. Why? Because you are given everything silver platter. Yonke into inikeziwe kuwena yazi ungayideserve. Ubani othi uyakudeserve ukuthi unitshele wonke ama-answer ubusayovivinywa. Utshela ama-answers evivinywa. Uyongena u-exam usuwazi question paper nama-answer khona. Uzohlulwa yini ukuphasa? Uzofeyilelani? Nayo-ke indaba abantu baNkulunkulu. This is what the Lord is doing lesikhathi sokugcina. Uyantshela ukuthi ukuze niqualify embusweni wezulu. Hayi bo. Nako kumele nikushiye. Nako kumele nikwenze. Nako kumele ningawenzi. Nako kumele nikuphuze. Nako kumele ningakuphuzi. Nako kumele nigqoke. Nako kumele ningagqoki. Nako utshela yonke into. Kodwa uzothi uyafuna ukuqualify embusweni wezulu kodwa ufuna ukuzenza zonke lezi zinto. Siyalisisiwe abantu baNkulunkulu ukuthi ukuze singene embusweni wezulu kumele sibe ngabamesaba uJehova. Umuntu wesifazane ugqoka uhlonipheke. Ugqoke ngendlela ezozotha ethandeke enkosini engezoluthekisa ehofekise owesilisa mekubhekile athi wazowama kahle abese evukela yisilo lenkano lokuhalela ukuthi avela khwele phezulu kwakho nje ngamanje. Mosiyala uNkulunkulu ukuthi mangabe sikhulume kuyiqiniso singaphafuzi inkohliso amanga. Singaphafuzi inhlebo sikhulume ngabanye abantu nani. Zonke izinto siyaliziwe ngazo. Wasiyalwa wathi sidalwe sibahle. Izinwele zakho zi-enough mazinjena. Amehla kwa enough akudinga ukufaka okunye. Izikophe zakho amashiya enough amandla yonke into enough. Yinhle injalo awudinga uku-add okunye. That is just izindlela zokuqualify. Ebesethi ke uyokugcina ngokuzalela isonweni. Kholwa uJesu Kristu. Wabuza omuhle umbuzo Nicodemus. Wathi ukuze ngizale kabusha. Uze ngene embusweni wezulu kumele ngenze njani? Wathi kumele uzalwe kabusha. Wathi ngibuyele esisweni sikamama. Kumele uzalwe kabusha ngamanzi nangomoya. Kanjani? Ngokuyobhabhadiswa. There is ivangeli eshunyana njengamanje ukuthi kholwa ngoJesu Kristu usindiswe uhlenge ubhabhadiswe emfuleni amanzini ahamba ehlanjulwe zonke izono. Uzobe usuzelwe kabusha ngamanzi. Uzobe usuzelwe kabusha ngokwenyama. Ebese ngokomphefumulo uzalwa kabusha ngokuthi wamukela umoya kaKristu uhlale kuwe usize ukholele ezintweni zonke uqondise esonweni uqondise kuzona zonke izinto bese uyaholeleka wenza intando kaBaba ohlale ekhaya ezulwini emthabisayo khona ezohleli njalo ethokozile ngawe. Kuningi singakwazi angithi ngathi isikhathi sokuthi ufunde. Ngeke uzowazi uma ungakalandeli. Ngeke uzowazi uma ungakayi lapho la uzothola khona ulwazi. Uzokwazi kanjani esikoleni ukuthi awubhalwa kanje uma ungayi esikoleni? Uzokwazi kanjani ukuthi uzobe umhlengikazi uma ungayanga e-nursing school? Uzokwazi kanjani ukuthi kubizane ukuthi ngibe i-social worker if ungayanga esikoleni sokufundela ubu-social worker? Uzokwazi kanjani ukuze ngibe fashion designer if ungakufundelanga, if ungakubonanga at least somewhere else? If ungabukanga mhlawumbe let's say videos bese okay let me try this out, okay uthi ngizame lokho. Uzokwazi kanjani? Ngeke uze uwazi umuntu kaNkulunkulu. Yonke into idinga ukuthi uyifunde, yonke idinga ukuthi usukume uyoyenza. How much mona ke kaNkulunkulu? Why kona sifuna ukuthi mhlawumbe kulihlezi kuza mahala, kuhlezi kuza kalula. Ngisho kunjalo kuyeza still kalula kodwa ukufuni nje wena. Abantu ukukhola abasakufuna ukuthi bakulandelele, bakukhandlekele, bakuzilele benze zonke izinto. Okay it's fine. Awusakwenzi lokho. Ngale ndlela okufika ngayo ke at least kwamkele ke. Awusafuna ke enkonzweni. Na inkonzo iza khona la ku YouTube wakho, inkonzo hour lonke le kade bishunyala lapha ebandeni enkonzweni isishunyala la efonini yakho. How about uyibuke? How about uyilalele? Uyihlalele ekhaya. Bese masusuka lapho usuyilalele bese uguqa ngedolo lakho bese uthi Nkosi ngikuphi mina? Ngikuphi la? Uzokwenzakala ngempilo yami. Awusafuna ukwenza noma it's fine. Lalela ke uthole iqiniso njengoba linjalo khona lizoba usizo liphulukisa wena ezonweni, wena ekufeni, wena ekulahlweni cause indaba ingawe muntu kaNkulunkulu. Phaphama. Sikhathini sokugcina njengamanje. Konke kulele kuwena. Ihloko sethu nje sithi imimoya iyasho ukuthi izokubulala. Imimoya iyasho ukuthi izokubulala. Sitha namademoni yazi bangamaqila yidomu.
kakhulu ngendlela esimanga. Bangamaqila anganaki izinto eziningi. That is why ngisho abantu besitha bangabantu abanganaki isikhathi esiningi. Abanaki izinto abayikhulumayo, abanaki izinto abayikhiphayo, abayiphafuzayo, abanaki zonke izinto. Bayenza nje sinoma kanjani. So ngale nkathi sithi sizokubulala. Sona so sitshela ukuthi siyakwethusa nana siyakusabisa khona uzokhuthamela sona uthi abama uzongibulala sathana, kanti asazi ukuthi kahle kahle if umuntu ojulayo ombulelekayo, if ungumuntu olalela umoya kaNkulunkulu, ingale nkathi siphahluka, ingale nkathi sixwayisa. It's like uyasebenza emsebenzini athi umlungu ngizokuxosha wena, then uyitshela ukuthi uzusaba uthi ha ngizokuxosha nani, kanti cha ngele nkathi ethi uzokuxosha wena kumele ukuthi vumba ba ingqondo ucabanga ukuthi hayibo yini engenzile engenza ukuthi ngixoshwe, ubuke ukuthi hayibo ha kusema ngintshontshe ithisha emlungu ngiphinde ngintshontshe hawe mase ngaze ngixoshwe. Kumele kukuvule leyo mqondo leyo, kukuvule leyo sane leyo, kukuvule leyo mindset, kukuvule lokho kucabanga, kukuvule lokho kwenza, ebese uyaqaphelisisa ukuthi ngeke ngisakwenza ukuthi ngeke sengaze ngixoshwe la, ake ngenze 1 or 2 na 3, ake ngakwenza ukuthi. Kumele kukuvule lokho kuqonda lokho kwazi okudedebini khona uzokhumbula uphenduke. It's just like a reminder ukuze uphenduke, because sithi sihlalela ukuthi sisabise yona into esisebenzisa kakhulu ifear kubantu, and unfortunately enough it's always working, because abantu basaba kwa ikokoroshi into encane engalinganisha nangomuno wakho, asaba umuntu into encane engalinganisha nesandla sakhe, sabe inekundwana. Uzobuza ukuthi lizokwenzani, athi ha lizoncinza. Uzobuke iphi wena mali kuncinza? It's like uzobe away bese it doesn't make sense. Isikhathi abantu baNkulunkulu ukuthi yonke into sithi siyiphafuzayo, yonke into sithi siyiphahlukayo, ikukhumbuze ukuvula ingqondo ukuthi baba ha naku uzokonakala. Kufana noma ukukhula emphefumulweni noma ulizwe zikaNkulunkulu bese ubuka impilo yakho. Kumele uthuke ngisonke isikhathi if ivangeli lizoshungela, kumele likuthuse, kumele likushaye, kumele likukhumbuze ukuthi ayibo ngeke kumele uthi ha cishe ngafa. Fana noma nizobe sengozini yemoto nogingqeni wasala wasinda wedwa, kumele kukuthuse lokuthi awe mancishe ngafa. Kwangena abantu babadubula bonke endlini nibo 18 kwasala wena wedwa ucashile ngaphansi etafula, yabo lolo valo lolo. Kumele likuthuse ukuthi ngicishe ngafa ngiphinde ngize kule tavern ngisinde nama ngazi ngani. Basho njalo umuntu usuke usinde ngoNkulunkulu, athi ngisinde ngabakithi kusama abangasekho, ngisinde ngamadlozi ami nana lo usinde ngoNkulunkulu. So zonke lezi zinto ezibuswa ngomnyama, uma uthatha ukubheka le demon esuke liqhubha, let's say uqhuthe demon thizeni lapha lokuhleba kanje, libe liqhubha bese liyaphafuza liphahlwe ngelinye ilanga, lingazi ukuthi lize ziliphahluka, kanti uNkulunkulu uzokhuluma nomphefumulo wakho immediately bese uthola ukuphenduka. Because izothi liyaphahluka ukuthi ugcina ufele esonweni wena, bese uqhamuka isona seNkulunkulu sisho ukuthi hayi bayazokuhleba kuyisono. Kumele uvoice into kuyisono, hayi sona siyabulala phela, awungeke ngaze ngifa, angeke nje ngiphinde ngithinte amagama abantu. Kumele kukwethuse lokho, kumele kukusabise lokho khona kuzokubuyisela endleleni. uNkulunkulu unothando kakhulu abantu baNkulunkulu, unobubele kakhulu, unomusa, uyabekezela, uyalinda, uyalandelela, uyaphikelela, uyabekezelela lokhu uhlobo lomuntu ngokulipha ithuba. Futhi nempela akekho angamnikeza ithuba phansi komthunzi welanga, yazi akekho, lokuthi aphenduke, lokuthi aguquke, lokuthi amekele uKristu njengenkosi nomsindisi. Akekho angamnikeza ithuba. Kuba kuwena nezinkanuko zakho ukuthi zifuna zikulindele kuphi, uzufinyelele kuphi, kuze kube isiphi isiphetho sakho. But you are always given a chance. That is why abanye sebeshona no 70 kade engakholwa all along, but asindwe sesena 60. Because you are given an opportunity
unikeziwe ithuba. Ezinye izinto abantu baNkulunkulu engasho ukuthi zi-add isikhathi lapha emhlabeni, bonke nje uma uNkulunkulu utshala kakhulu enhlizweni yami ngaleso sikhathi ukuthi kuya ngempilo ephilile ukuthi how many blessings than curses now. If ungumuntu hlathi ophila ngokuthi asiza abanye abantu, meyathi nje umuntu ngiyabonga, ku-add iminyaka kuwena, ku-add izinyanga kuwena. But if wenza izinto ezingekho right, hlezi kukhalwa ngawo, hlezi kubaliswa ngawo, hlezi hawe manazi 5 years kuwena, manazi iminyaka ukuthi. So bantu baNkulunkulu kumele siyazi siqonde ukuthi you are always given a chance ukuthi uphenduke, but nezenzo zakho izona ezinga-add ekuthenini le opportunity uNkulunkulu akwabela yona aphinda kuqabeza futhi aphinda kusize ngayo. Just like uMama Mdokasi wayabela abampofu, ebathungela izimpahla, ebanikeza ukudla, enza konke. Wathi ngisho sekufika usuku lakhe lokufa bathi ngeke, siyamcela loya mama solamba phela thina. Wavuswa ekufeni, kwaba isibusiso sakhe sokuthi ukufa kuthiwa minus ngenxa yokusebenza kwakhe konke okuhle ayekwenza ekwenzela abantu lapha emhlabeni. So unikeza ithuba lokuthi uguquke, because ukuguquka akuthatha 1 day, angithi akuthatha 2 days, akuthatha iviki, ungathatha iminyaka, because ulibele ushiya kancane kancane, ulibele uzama usuku nosuku, ulibele uzama inyanga nenyanga, uphikelele, uguquka kuze kubona ukuthi ishintsha le ngane yazi ibikade ihlupha kanje ingabuyi ngisho ekhaya, kodwa mbuka manje sihlala kubo, usekwazi ngisho ukucenta igceke lo mfana, usekwazi ngisho ulibele uguquka kancane kancane, upractice uyenze lento uzofinyelele lapho Jehova athanda ukuthi ufinyelele khona. Because ukwamukela uKristu usindisa wena kumaketanga wonke obumnyama khona lapha emhlabeni. They are full of amaketanga lapha emhlabeni. Ngokwehluka yabo njengasejele kuna wonke ama-categories ukuthi ababulele la, abadlwengulele la, abamasela la, abawukuthi nokuthi amafraud la. Nalapha emhlabeni kunamaketanga akanjalo, ukuthi lo abafebayo la laba baphingayo, yes abafebayo, it's the same thing. Ukuthi la abaqamba amanga labo, iketanga neketanga likhona, kuya ukuthi wena uboshwe kuliphi lelo Kristu azokukhulula kulona. Ukuthi wena ukuphi, ubuphi uhlobo lobumnyama lapho uKristu azokukhanyisela khona, afuna ukukukhipha, because uzoza nesikhiya bese lindela wena ukuthi uyasondela yini eduzane bese uthi Nkosi ngiyakwamukela, ngikhetha wena. Isikhiya unazo uKristu, unesikhiya zayo yonke into, unesikhiya zazo zonke indawo, unesikhiya zawo wonke babizwa ngani busengicabanga igama lasesibhedlela laba ward ama-sections, yes ejele, I think kubizwa kanjalo. Section 1, section A, section C, nezikhiya zazo zonke lezo zindawo. So uyamnikeza igunya lokuthi akuvulele, uyamnikeza igunya lokuthi akuphulukise. So imimoya ke ikinganaki ukuthi ibhizi yaphahluka, ibhizi ikhuluma amaqiniso azosiza umuntu egcineni. Engakubeka njengamanje ukuthi umuntu kaNkulunkulu hlakanipha ngaphezu kwayo yonke into. Uyazi into ezokubulalisa, uyazi into ezokuphilisa, uyazi into ezokuhlenga, uyazi into ezokuphulukisa. Because izwi laNkulunkulu lela imiyalelo yakhe ila ezinhlizweni zethu. Wonke umuntu uyayazi into ayenzayo ukuthi ayikho right, uyenza azi ukuthi ayikho right. Because even ngisho umntwana omncane uthethatha le yadana efrijini, usukazi ukuthi umama yasesikoleni kusasa ayithatha lebele iqhakaza, nawe uyangibuka yini, umbuzo ukuthi uqalazelani, because uyazi ukuthi wrong lento ayenzayo. Uqalazelani mengabe etshontsha ushukela lapha ekhabetheni, because uyazi ukuthi akukho right, umama uzomshaya. Uqalazelani before avule ifriji, because uyazi ukuthi ku wrong. So if umntwana omncane ezokwazi, how much more wena una 41, awazi kahle wenza ngamasiboma. So hlakanipha, yonke imimoya ebusa emzimbeni wakho, ibuse ezandleni zakho, ikwenza izinto ongazithandi, izinyawo zakho, yonke into, ngezindebe zakho, ebusa engqondweni yakho, icabangise yonke imikhuba, icabangise zonke izinto ezingekho right, ebusa ikuhambisa ezindleleni ezimbi, ekwenzisa izenzo engazithokozeli. Into ebhede ngayo ukuthi iyakhuluma. You know the spirit ayakhuluma shema ngifuna uqamba amanga. Ayakhuluma. Lukhona uphawu olusalayo egcinile usuku. Kumele lwenze njani? Kumele ukusize. There is a certain sign ebakhona.
but uhamba wesikhathi sawubona ukuthi kukanti. So as much as ngisho ukuthi there's a certain sign ebakhona ekumele ukuthi ikwenza ubone ukuthi hayi ngeke ngiyalimala lana, ngiyafa lana. Makungenzeka ukuthi nokuthi ngingenze njani. Kufana noma uzodla ukudla okunamafutha, let's say uzodla ukudla okunamafutha. Qede nje inhliziyo yakhe vele icinzele, vele izincane, vele ishaye ngamandla, inhliziyo yakhe ishaye ngamandla, angiphathi uma uzohamba elangeni. Kuvele ukuthi iquleka same time. Kuvele ukuthi nje zumeka khona lapho. Kuvele ushawe ekhanda, ushawe siyezi, kwenzeka izinto ezingekho right. Into kwake bathi omunye udadewethu omncane, yazi ngisho ngadla izinto eziwu-10 osukwini olulodwa ezahlukahlukene. If usugula, wazi kahle ukuthi yini ekugulisile. Wazi kahle ukuthi yazi lawa ama-chips kahle. Yazi leya sweet. Wazi kahle ngisho ngakuningi kangakanani udle emcimbini kunama-salad enhlobo ukuthi wazi kahle ukuthi into eyinkinga mina engazwani nayo. Umthetho wakhona ilela salad leliyana ne-mayonnaise. Because angizwani ne-mayonnaise inamafutha kakhulu. Wazi kahle ukuthi yazi inkinga Nkosi yami ilesa spice abasifakele ekhari wabo. Because umthetho wami ngisiza wazi kahle. Definitely ngigaranti for sure. Usuke nesiqinisekiso sokuthi nako kungulisayo, nako kungilimazayo, nako kungibulalayo. So ngaleyo ndlela uma usufinyelela kulolu lwazi kuba nokukhanyiseleka yazi okufika engqondweni. There has to be a certain sign ezokutshela ukuthi okay njengoba sekwenzeka kanje ungabusakwenza ukuthi. The problem is singabantu siyashesha ukulibala. Wakwathi nje umpriest wami umuntu esifazana aveshesha ukukhohlwa. Ukuba akashesha ukukhohlwa ngaba bazali ingane kangaka. Ngabe uyakhumbula ukuthi hayibo ngeke ngasuka kabuhlungu ngami nje mina angicabangi. Bathi nxa uthi uyashesha ukukhohlwa engazala kulonyaka aphinde azale ngozayo, aphinde azale ngozayo, aphinde azale ngozayo. Elibele ebhekene ne same situation, same pain, same roots. Elibele ebhekane nayo. Because uselibele ukuthi bekubuhlungu kangakanani ukusiko. Bekubuhlungu kangakanani ekhala esewudile esetheater eyedwa elele ngomqolo, elele ngayo yonke indlela besuke benza ngayo mabezala. So singabantu sinenkinga ukuthi siyalibala. Ukuthi bekwenzekeni izolo. Ukuthi ngilimale ngiqhuzuke lapha ya. Masisupholile usukhohle ukuthi yazi ngeke ngaqhuzuka. You can still go through the same thing. Through the same way. Through the same route. Sengaphinde uqhuzuke futhi the same way. Ukudinga ukuthi sinqise njalo umoya kaNkulunkulu ukuthi usisize izintweni zonke ukuthi Nkosi la ngihambe khona ngashelela ngabheda. Ngiyacela simakade ukuthi ngingabe ngisahamba lapha ya. Ngoba ngikuthokozelanga konke lokho. Ngoba ngikuthokozelanga uqhuzuka ngale yandlela. So kahle kwenzekile kumele ukuvula amehlo, kumele ukukhanyisele, kumele ukwenze uthathe isinqumo thizeni impilo yakho ukuthi cha ngeke ngisakwenza ukuthi ngishiya le ndlela. So uma usufinyelele kuloko khanyiseleka okufika engqondweni yakho ukuthi hayibo makuthi iyama ngempela inhliziyo yami. Ngale kathi sishanga amandla gogo ngalamafutha kade wadla mhlawumbe kade udla igwinya shisa ilanga. Okuphuza udrink into enoshukela kakhulu, sugar plus sugar plus imbilisi bese shanga amandla gogo uzoshawa ekhanda. Kumele lokhu kwenze kuvule umqondo ukuthi ayibuke mase kuthiwa ngiyaqhuleka la ngabe savuka. Mase kuthiwa lesisize singishaya ngivele ngilalela phansi ngabe savuka. Mangithiwa ngishayela ngekhanda phansi njengoba ngiphuma ungozi njengamanje lesigazi lophe kakhulu kuzokwenza njani. Le nto le kumele kuvule amehlo, ikuvule ukuhlakanipha, ikwenze ufune indlela engcono, ikwenze ufune ukwenza kangcono, ikwenze ufune ukwenza kahle, ikwenze ufune ukulungisa because ingawe lento wena olimala at the end of the day. Njengoba ngiphelele umoya nje. Makwenzeka Nkosi yami, hawe manje bengiphefumula kabuhlungu kanje, mangiphelele umoya, ngingenze njani nje ngempela? That is in caps. Ngingenze njani ngempela? Mimi lo mbuzo kube umbuzo ozibuza wona njalo. If ubhekana nezimo ezifana nalezi, if ubhekana nama circumstances akanjalo, if ubhekana nezinto ezingalungile ngaleyo ndlela. Lokho kumele kwenze ufuna ukukhanyiseleka, ukwenza ufuna ukuzisiza, ukwenza ufuna ukuthi angenze okungcono. So iqinise kumele singalibali singabantu ukuthi one thing kumele singayilibali, ukufa kukufa. Ukufa kukhona. Ukufa kuzokufica. Noma ulele, noma uhamba, noma uphuza, noma ugijima, noma ucambalele, noma ukhuluma, noma wenzani, noma ugibela imoto, noma usemsebenzini, noma ushayela, noma wenzani uyabhaka,
noma uyapheka ungashisa leso stofu kanti sizokuthela ngamanzi angene akushise wherever la kuzoba bucayi khona kushise kwamehlo kushise kungenzekana noma yini. So ukufa kukhona kuhlezi kukhona kuhlezi kukhona kufika njalo la emhlabeni each and every second kuphuma isidumbu second manje sithi isidumbu. So one way or the other you will die eventually. One way or the other uzofa. And khona la uzofela khona inkinga wena akwazi lokho. Mhlawumbe uzofela emgaqweni nje uzowela emgaqweni nje manje inkinga akwazi lokho. Mhlawumbe ngeke uzuvuke namhlanje nje ubulale udle into ongayithandi into engazwani nawe akwazi lokho. Mhlawumbe uzokuhlaselwa imimoya esitha because kuba ne code. If emoya emaphushweni uphupha usuku sezweni la kamoya ngithi sukubanjwe icode thizeni it's like umbilical cord mebambe lokhu ehlanganisa umama nengane ngithi so ngale nkathi usuphuma wena uyezweni la kamoya kuba ne code esuke ikubambile le engaqhashuka ingaqhashulwa isitha bese uphelela lapho bese ungaphinde uvuke ethi uvele walala wangavuka ubengaguli bengenalutho because kungqashulwe le code le exhumanisa wena spiritually ne physical being yakho. So you can die anywhere. Ungafana noma nini. So leyo nto leyo angabe into ezokumangaza, angabe into ezokuthusa. Angabe futhi into ongazithi ungayibalekela cha. Azi ukuthi kuyofika futhi nangesikhathi esingalindelekile. Nangosuku ingalindelekile. Ngaleyo ndlela masisebenze njengamanje. Work now. Because awazi ukufica nini. Futhi ngicela ukuthi usebenzele ukuthi makukufica at least ufice ubhabhadisiwe. Kukufica uhlengiwe. Kukufica ungokhulekayo insuku zonke. Kukufica ungokholwayo. Kukufica ungokhonza uJehova yena yedwa. Kukufica uthanda uNkulunkulu ngayo yonke inhliziyo yakho. Ngayo yonke ingqondo yakho. Ngawo wonke umphefumulo wakho. Ngawo wonke amandla akho. Ngaso sonke isikhathi sakho. Ngoba sibheke uJehova. Singakuphelela noma nini. Kungani simosha? Ngezinto engeze zakusiza ngalutho. So azi umuntu kaNkulunkulu ukuthi konke kunesikhathi sakho. Konke kunomzuzu wakho phansi kwezulu. Konke kungenzeka noma yini noma kanjani. Uphila yiphi impilo? Wenza ini? Wenza kuphi? Uthatha ziphi indlela? Isitha namademoni nemimoya spirit bayaphahlwa ngaso sonke isikhathi. Izohlezi lento mekukhola ikutshela ukuthi yazi izokubulala kangakanani. Noma ungangatshelwa imimoya mhlawumbe ezindlebeni because abantu abaningi abanayo ability ukuthi bakwazi ukulalela imoya makhuluma. Sonke sisakhula sisazama ukuthi inkosi isicacisele bese siyazazi zonke izinto. So ungatshela abantu abasemaceleni nje. Ake ngithi niyaphuza mhlawumbe niyibhemela nikhozi inhleni nani. Uvele wena ubheme kakhulu uzukhwehlela. Asho lo seceleni ukuthi hayi ndoda uzokubulala ugwaye wena masubhema kanjena. Lawo mazi lowo kusuke kahle kwimoya esuyiphahlwa ukuthi hayibo uzofa. Because you're not supposed to hear those words. Akumele ngabe uyatshela lento ukuthi uzofa. Ngoba uzovuka emaqandeni, uzophaphama, uzofuna ukwenza kangcono, uzofuna ukwenza into engeke izikubulalise. Engishoyo ukuthi vele uzofa la enyameni, but mabethi uzofa. Basho ukufa nokufa. Ngoba ufele kule sono, awusoze wakuthola ukuphiliswa. Kuyothi uKristu esezolanda ibandla lakhe sebevuka abafileyo. Phinde futhi ufe. Because kunokufa kufiwa kaningi. Incwadi esambule echaza. So ngalo mazi kumele akuvuse kahle emaqandeni. Ukhumbula ukuthi hayibo ngizofa kanti. Awungeke angiyeke lento. Kumele kubuyisele umbuzo ukuthi engabe ngiyofelaphi. Njobe ngiyuphafuza nje ngikhipha ngiyofelaphi. Ngizoyaphi ngale kwethuna. Kuyokwenzakalani ngami ngomhla wokuphela. Ngabe izulu lithini mina mali ngibheka licabanga nje ngempela ngami.
kumele kubuyisele yonke leyo nto leyo, yonke leyo mbuzo, konke lokukhanyiseleka bese uyafuna uzifuna ukuthi ngeke. So imimoya iyakutshela ukuthi izokubulala. Sonke siyazi ukuthi iyabulala. Iyakutshela ukuthi izokubulala. Yabo ngale demon le ehukisa ngalo ukuthi uphuze noma ungasathandi. It's telling you kahle kahle ukuthi ngelinye ilanga uzothi uma usufile la izobe saqhubeka nawe nangale kwethuna. Uqhubeke nawe ukuphuza noma ungasathandi. Naba kade bentshontsha lapha emhlabeni kuyenzeka nangale kwethuna aqhubeke nakho. Aqhubeka ntshontsha, aqhubeke iphara, aqhubeka enze njengoba kade enza lapha emhlabeni. Cabanga usentshontshela abantu abaphilayo ebefile yena. How insane. Kona ke le bantu baNkulunkulu. Masizifune. Masifuna ukukhanya. Yonke into ibhaliwe abantu baNkulunkulu ukuthi iyabulala. Ngisho ugwayi 20 ibhaliwe tobacco can kill you. Tobacco causes cancer. Uyazi ukuthi iyabulala lento if uyifaka kobe overdose izokubulala. Lokho akusho ukuthi uma uyifaka kancane ayikubulali. Uma uyifaka kancane kusho ukuthi kubulala kancane kancane. It's about ukuthi ungayifaki at all. One way or the other uzofa. But awungafeli sonweni. Awungazilandeli futhi wena ukufa. Ngezinto zakho zobubi zokungezwa. Uzongasondela enkosini zongenza intando kaNkulunkulu kusanesikhathi kusanethuba usaphila kusangenzeka. Awungazilahlekisi wena uzibulala wena ngamasibomu. Likhona ithuba, likhona ithemba, kukhona ukuphulukisa. Awungasicimi wena isibani sikhona sikhanyisa bha kangaka wena ufuna ukusicima ngenkani for what? Kuzokusiza ngani? So abantu baNkulunkulu enginesiqiniseko sakho ukuthi njengoba umthetho sowalotsha la ephepheni zenhliziyo zethu sisiwazi singatshelwanga uyenza wazi lento yenzayo ukuthi ayikho right. Inkinga isekuthenini isuke vele le moya isithumba umphefumulo wakho ngoba ngisho ngathi uyabona ukuthi hayi ngisho kuthi uyabona ukuthi impilo yakho injani, ngisho kuthi uyabona ukuthi lo gwayi usuziwa kuphathisa ngamaphaphu nokuphathisa ngesifuba usukhwehlela njalo. Noma kushithi uyabona ukuthi ususondele ekufeni nokudokotela usiyakutshela ukuthi ususalelo 3 months. But abantu abambuleleke ekuthenini njengoba ngisalelo 3 months kumele ngenzeni? Njengoba usalelo 3 months kumele wazana noKristu usheshe uhlenge uhleshe ukuthi ngiyakwamukela Kristu njengoMsindisi usheshe uye ngale kwethuna. uNkulunkulu sewangembulela nje okunye one day ukuthi nene kahle kahle indlela abantu abangazi ngayo into ekumele yenziwe noma into engaveli belula ukuthi umuntu athi sindiswa avela acela ukuthi afe semthaphi because vela isekho lempilo ephila lapha emhlabeni because usuke engazi usengaqondi usuke kulula kuyena ukuthi alahlekiswe aholeleke ebumnyameni kunasekukhanyeni. So into engaba usizo ukuthi kuloko asekwamkelile kaKristu kule mpilo aseyikhethile ukuthi ayiphile manje akavela amkela uKristu bese yadlula shone ngale ayolindela impilo yezulelisho nomhlaba omusha kuphela. Because abantu abaningi abafuna ukufunda ngithi abafuna ukwazi izinto abafuna ukuzisiza abafuna ukuzihlenga. Uzothi semtholile uKristu yes fine usemtholile but ngokungenzi okuzoba usizo ngongamkhandlekeni ngongayenzi intando yakhe uzobuyela back to school phinde eqale maphansi and kuzoba nzima ukuthi aphinde futhi amamkele kabusha. Especially when it comes to abantu asebembulelwe izinto ezinkulu if esebuyele emuva eseqala amaphansi esewa akavuswa ngumuntu because wazi wonke amaqiniso. Wazi zonke izinto. Ngobani ongamtshela? Uzothi umtshela ngencwadi yazi chronic uyazi njengoba ezazi uyayicula. Uzomtshela ukuthi uKristu nje uzothi uKristu sanda kwenzani. So ngisho kuthi uyabona ukuthi sekusondele kufeni ngalemfebo esikufakele inqwaba yezifo kepha uyaye ungabe nomnyakazo nje ekuthenini so because kumele uvuke ufune ukwenza okuhlukile fana noma usemgodini bantu baNkulunkulu ukubona ukhanya nakhe yaphezulu kodwa awunakho ukwazi ukuthi ungafinyelela kanjani kuko futhi nabakhona lapha emgodini abafana nawe ngezenzo zobumnyama bayakudonsa ngazo zonke izindlela.
So kalo myalezo nje ngifisa sikwazi siqonde kakhulu ukuthi isitha siyakutshela ukuthi sizokubulala. Siyaphahla ukuthi uzofa. And uyazi vele ukuthi uzofa but awungafeli emanyaleni. Ngoba akukho ukuphulukisa kuwena mawufela endaweni kanjalo. Akukho ukuphiliswa. Akukho ukubonana noKristu. Ungafeli emanyaleni umuntu kaNkulunkulu. Ungafeli endaweni enjalo ngoba awusoze wakuthokozela ama-results wakhona. Awusoze wakuthokozela imiphumela yakhona. So kanje le ndaba uthi noma iqiniso lingashunyayelwa kangakanani elingukhanya, kepha ngoba umphefumulo wakho, because imphefumulo isithunjwa ngazo zonke izinto manje. Ithunjwa ngokudla okudliwayo, kubulala unembeza wakho, inyama negazi nanani. Ithunjwa ngento oyibukayo efonini, hlezi ucabangana naleya video nanani. Umphefumulo wakho awucabanga ukuthi kumele wenze into efanelekile because umphefumulo wakho uhlukaniswe kathathu. Une-will, ne-emotion, bese uba nengqondo. I-will ukwenza, emotion imizwa nengqondo. So ngale kathi kuthunjwa ingqondo yakho suke uthumbekile ngaso sonke isikhathi. Usungacabange in good senses. And then mase kuthunjwa ama-emotions wakho suke nje imizwa yakho noma yini. Lo uthi khale yakhala uthumbekile kuphelile. Ne-will yakho awenzi into oyithandayo but ungenza into ethandwa isithi, ungenza into ethandwa amademoni, ungenza into ethandwa ubumnyama. That is how umphefumulo wakho uthumbeka ngakhona. Ukuthi kumele ulalele izwi kaNkulunkulu but awukwenzi lokho. Ungazi na ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi unqabele ukuthi umuntu kaNkulunkulu angene bese nifundise kaNkulunkulu because of what of your will. So noma iqiniso ngashunyela kangakanani awuzwa lutho. Noma uzwile but ngina ngapha kuphume ngapha kube inhlanga zimuka nomoya kuyifanele nje ngazuthi awukaze watshelwa lutho. Kuyifanele nje ngazuthi awukaze wezwa lutho. Kuyifanele nje ngazuthi so umphefumulo wakho uthunjiwe. Uyaye ungabi nakho ukwenza okufanelekile. Ilahleka lapho indaba ngoba lo mgodi okuwo siyazi sitha ngelinye ilanga ne-TLB sizofaka inhlabathi. Because uJohn 10:10 usho njalo ukuthi isitha size ngokweba, ngokubulala nangokubhubhisa. Yabo nje kusemgodini waso sintshontshile. Sikwenzisana noma yini ngokuvuma kwakho kodwa because singathi usathane uyabaphoqa abantu no. Kuba izingane zakho bese uyavuma bese uyayenza lento ozijwayele bese kube ngazuthi yakho into oyithandayo. So sekuthumbile wahlala lapha emgodini. Bese sifika ne-TLB zobe sizokubulala mase kuthiwa amagugu alilezi asale emathuneni. Bese usugqitshiwe lapho ke sekubhubha kwakho usubhubha ngale kwethuna. Ubhubha ngale la uzobobele khona. La uzobe ufaneleke khona ukuthi ufinyelele khona ngezinto zakho. So sizofika ne-TLB sizofaka inhlabathi kube ubhujisa kwakho komhla wokuphela. Okwamanje nje ubusaphila. Usangaphenduka. Usangamemeza uJehova. Akusindi akakude nawe ula eduzane nawe. Useduzane kakhulu. Futhi nikuwe nibaningi lo mgodi lo. Kodwa uJehova mfune senokuthola umbizo esiseduzane. Mufuneni nathi kaNkulunkulu. Nangu Isaiah 55:6 simfuneni senokuthola nimbize siseduzane omubi mashiya imicabango yakhe. Ashine indlela yakhe yebo abuyele kuJehova ngoba uyakwenza ukuthethelela kube kukhulu. Uready ukuxolela. Uready ukuhlangula, uready ukuhlambulula, uready for yonke into uyakulangazelela. There is yona namhlanje umhlaba ungakabhubhi. Ngiyazi abantu abaningi bake bayibuze lo mbuzo lo simple ukuthi why umhlaba ungakabhubhi ngoba lo uzobhekana nani udlalwa ngathi. Incwadi kaPetru Petru 2 chapter 3 verse 9 uthi ngokuba inkosi ayilibali njengoba abanye bathi kungulibala kepha iyanibekezelela ingafuni ukubhubhe ngisho oyedwa kepha bonke ababathola ukuphulukiswa. Verse 10 athi kodwa liyeza usuku lokubhujiswa. Kanti luyeza uKristu sabubekile lokho kuluyeza. Bathi simfune manje. Usakubekezelela namhlanje. Njengoba usavuka kusabizwa wena. Njengoba usaphila kusabekezelela wena. Njengoba usakuhlengiwe kusabekezelela wena. So ngiyakuthembisa uJehova uyimisele ngokutakula, ngokudonsa, ngokuhlenga, ngokuphulukisa. Kodwa akwazi ukuphoqa ngani. Ngoba uJehova akanawo umunye, akanalunya. Njengoba nje isitha sihle simbeka njengoNkulunkulu nonya, akanalo noluncane. Bathi unothando.
namanje usayiphonsa intambo kulo mgodi. Usalinde wena ukuthi igrebe bese ke uyabambelela uqinisele kuyo ukuze noma ekudonsa ingasheleli ize iwe bese ubuyela phansi back to square one because kuzoba nzima ukuthi uphinde uyibambe futhi. So uyakubiza kulo mgodi wesono uthi phendukani ngoba umbuso wezulu usondele. Phendukani ngokuba ukufa kusondela kakhulu. Nisihlenge, nisindiswe, nibhabhadiswe ngoba ukuphela kwezinto zonke sekufikile and abantu baNkulunkulu sekufikile siyakubona kuyabhujwa emhlabeni ngendlela esimanga. Abantu sebefa nje kuhle kuyintuthane sobulawa into esimple, into ebingabulali kudala, into ubungeke uzuyitshela ukuthi umuntu engafa ngalendlela. Bathi sekuyenzeka nje manje. Phela kwezinto zonke sekufikile. Asisophinde libe khona elinye ithuba umuntu kaNkulunkulu. Yilo leli lisebenzise usaphila. Ungazi wacimela okugcina. Ungaphinde uvula amehlo. Ungazi wavala okugcina umlomo. Ungaphinde uvule. Ungazi zavaleka indlebe. Ungaphinde wezwa. Ungazi zaqina izandla singabe sanyakaza. Athi noma umuntu encinze kuphintsha kuvele kusale izimbobo. Selimile igazi lingasahambi. Sengasaphumi izwi. Usuqinile wonke umzimba. Ngoba mase kufike leso sikhathi sekuphelile. Bathi uJehova akafuna ukuthi ufike leso sikhathi ungakazani naye. Akafuna ukuthi ufike lo mzuzu ungakaphulukisi ungakasindiswa. That is why kubiza namhlanje. uJesu uyakubiza. Ubiza mina nawe. Oh yo. Amen. So uJehova usakubiza namhlanje umuntu kaNkulunkulu. Usabiza mina nawe. Umbuzo uthi uyavuma yini ukubizwa? Sabela uyabizwa. Ngabe sabela noma wenza njani? Ngabe sabela noma wenza kuphi? Konke kulele kuwena. Yikho nje ukuthi yazi abantu baNkulunkulu sesadlula. Futhi sesaphela isikhathi lapho kwakuba buhlungu ukudlula komuntu emhlabeni. Kwakuba nomunyu nje nosizi. Awuthi noma udlulele lethi unkosikazi ukhale unyaka wonke. Sekudlula inyanga usakhala because kunosizi ukuthi ulahlekelwe ilunga lakho. Hayi mela khishwa nje igama lokuthi ubaba ushonile kuyohayizwa. Kuhayizwe igceke lonke. Because into engimnandi lento ebuhlungu ukuthi ngeke ubaba asaba khona la kuleli khaya. Aya ngiphathi khona mase kufika usuku lapho khona kufika isidumbu lithe uFriday. Manje ngicaba Saturday. Noma lifike ngeSabatha. Even ngicaba Sunday. Kuyolala buwaca egcikeni. Izinyembezi ikakhulukazi emgcwabeni masezothi umfundisi noma abadala bethi wozani nizombona ukugcina ngeniphinde nimbone seniqhamuka senimbone seyisidumbu nibone ukuthi wayenganjena nibone ukuthi awemaka sanyakaza awuma useqinile usefana netshe usenjani usemnyama ubegula usenjani ngoba buhlungu lonto ukuthi vele nje uhayize uyibhuquze phansi angazi unqunzeke somehow. It was the most painful thing abantu baNkulunkulu ngesikhathi sakudala. Kwakuyinto eyilethe usisi, ilethe umunyu ngazo zonke indlela. Angiphathi mase zofaka ethuneni. Uyabuka ukuthi akuma bazomboza inhlabathi. Awe mabamlimaza uzophuma kanjani makuthi uyavuka? Khaliswe ikona lokho ukuthi makuthi uyavuka njobe nimvalela kanjena uzophuma kanjani? But manje kwakuba usizi lo olungapheshwa ngalutho. Ngisho umuntu akunika imali unendaba naye ngisho kunika ukudla ongadle ngisho ukudla. Angixoxe ngisho uxoxeke. Unkosikazi agoye lapha elibele ekhalile embuzile elibele ekhalile. Engaphumi ngisho ukuphuma elandela yonke into egezela la yenza yonke into la emacansini engaphumi ngisho ukuphuma because ehlonipha umyeni wakhe. Bezile isikhathi eside but manje sebezile 3 months aseqaqile umuntu seyijolela abasenandaba unkosikazi emgcwabeni uyena osephume ngene emakhishini kanjani akasakhali ngisho ukukhala kusenandaba nje yonke into nje umgcwabo sekumgcwabo usunane after tears la kuzophuzwa khona kudaka uphinde kufomunye. Khona those times abantu baNkulunkulu lapho umgcwabo ohlonishwa wawesathu kwawubuhlungu manje asekho ubuhlungu sekuyinoma. As much as kusaba painful ukuthi hawu nkosami sihambile sibani but akusekho ngalela zinga lelo kwakuyilona kudala.
yikho umngcwabo nokufa komuntu ungasahlonishwa, yikho umngcwabo nokufa komuntu ungasesatshwa, yikho umuntu ukufa kwakhe ngelinye ilanga angasakusabi. Because awuthi ubuka umngcwabo umuntu usaba uthi ma nami kuyoculwa ngami ngelinye ilanga, nami kuyobizwa igama lami, nami kuyobhala ukubuka iprogram bese kuvela ubuso bami, nami kuyobhala umlando wami. Uzoyibuza uthi hey mlando nami mina kuyothiwa ngisale ngashiyani Nkosi yami, mina kuwukuthi nokuthi. Bathi manje akusenandaba, yonke into nje sizenzela umathanda, yonke into. Maye besizwe sithunjiwe, maye umhlaba unganaki, maye kubantu abangenandaba. Phendukani kusemanje, inkosi iyabuya, bantu baNkulunkulu. Inkosi iyabuya engiseduzane. Bathi imimoya iyaphahluka, iyakhuluma, iyasho ukuthi uzofa wena. Phuza kangaka uzofa, bhema kangaka uzofa, feba kangaka yazi uzofela emanyaleni. Wenza zonke lezi zinto yazi umthetho wakho uzophelela kanje ngawo. Qhubeka nje uyenze yonke lento oyenzayo kuzokwenza u1 no2 no3 ngempilo yakho, and kusuke kuzoba njalo ngempela, guarantee for sure 100%. Wenza kanje uzoba senkingeni. Uyakhunjuzwa uyayala abazali, uyakhunjuzwa uyayala enkonzweni, uyakhunjuzwa uyayala ngentshumayelo kwaye senkundleni zokuxhumana, uyakhunjuzwa uyayala abangani bakho, hayi bomngani ngeke, nempilo yakho ngeke ayikho right. Uyayala umzali wakho uthi mntanami ukuthi nokuthi ngilalele mntanami, mina ngimdala, mina engakuzala. So imoya iyaphahla ukuthi izokubulala. Yabo nje ubukhola lo moya, ukhola ngale ndlela okhola ngayo. Ngale nkathi usuza ukuthi umzimba wakho usekho normal, yazi mina bengabhilivi kanje, mina sengihlezi ngiphethe ikhanda. Ingale nkathi kumele lokho kukhanyisela ukuthi hayi ngubani mina. Ngale nkathi ushawela leso siyezi leso usuyidlile lento wazi kahle ukuthi ayizwani nawe, kumele ukukhanyisele lokho ukuthi hayi angiyeke lento. Ngale nkathi usushawa ileso sifo senhliziyo sekutshela udokotela ukuthi usale lesikhathi esincane, buyela kuJehova. Leso sikhathi leso sibe sincanele ukuthi wazane nomfelethu uJesu Kristu. Leso sikhathi sibe sincanele ukuthi uzibuyise enkosini, uhlengo, usindise, ubhabhadise, usaphila ngoba vele uzofa. Vele kuseduze for bonke abantu kufa. Kuseduze for yonke indalo kaNkulunkulu. Ngoba singafana noma nini, noma kanjani, noma kephi. Kuseduze for bonke umuntu. But makusakhona isign ukuthi lento izokulimaza, izokubulala, awungathukeli ukuthi hayi angifuni ukufa, ngifuna ukuphila nani. Yes vele ukuphila kumnandi, yes vele siyakhandlekela, but zinikeze iqiniso. Ungayincishi iqiniso lokuthi vele kuzofika usuku, vele kuzokwenzeka one way or the other, vele songifica isikhathi, vele sofika lelo thuba, vele ngiyofika lapho. Ngoba akusile ikhaya lami leli, okulapho sophumula khona. So liyalangazelela yini ikhaya lokuthi ufike khona usuphumula nangempela, ufike khona uphulukiswe nangempela. Because imoya iyasho, iyaphahluka, iyasho uzokubulala. Wena bheka ukuthi yini ebulalayo lapha emhlabeni, bheka ukuthi yini ephilisayo lapha emhlabeni, bheka ukuthi yini esindisayo lapha emhlabeni. Ubalekele konke okubulalayo, ulengazelele, uqikelele futhi ukuthi uhlale kuloko okusindisayo khona kuzokuphulukisa, kusize wena ngaso sonke isikhathi. So iyona ndaba abantu baNkulunkulu leyo, ukuthi bantu phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele. Phendukani nihlengo, nisindise, nibhabhadise kusemanje usaphila. Zisahamba inyawo zakho bandla, usakhuluma ngeindebe zakho sithandwa, ngoba kulele ezandleni zakho, akulele kumfundisi wakho, akulele ngisho nakumzali wakho. Una 9 years, una 10 years, akulele ngisho kumzali wakho, but kulele kuwe nje manje. Because sesinako ukuyikhethela yonke into esifuna ukuyenza, sesinako ukuyikhethela yonke impilo esifuna ukuyiphila. Khetha uJesu phela manje, khona uzobe ubona uzothola ukuphulukisa nokuphilisa ngaso sonke isikhathi. Khetha ukuphila sithandwa sezulu, usabekezelelwe, usahlengiwe, usasindisiwe. Sitshela uNkulunkulu sithi imimoya iyasho ukuthi izokubulala. Qaphela konke usukuzwile, konke ukubona ukuthi nempela kuzongibulala lokho, ubalekele. Zonke iziyezi lezo ezizwayo, uma udle leyo nto leyo, ungabusayidle leyo nto leyo ngoba uzofa ngelinye ilanga. Lonke lelo khanda oluzwayo,
uma lokhu usukudlile lokhuyana, uma usuphuzile uyaphuza, usulale lapho walala endaweni ongayazi, waze wadlwengulwa, waze wenze izokubulala ngelinye ilanga. Zonke lezi ndlela zobumnyama enicishe nabanje ukuthi awu macishe Nkosi yami besishale, hayi sicishe sabanje Nkosi yami, kuvele kwenza ukuthi ayi nathi sisinde, uvele wavele sashaya imoto sabaleka sachitha. Next time angeke uzobe ucishe, but uzokucima wena. So bantu baNkulunkulu, imimoya yasho ukuthi izokubulala, uzocishe wenzeka, uzokucima isibani ngelinye ilanga. Esingiphinde isikhanyise umuntu. Bese uKristu ngoba sakubekezelele, sakuthandile, sakuhlengile. Lihle ithemba kuba usaphila, usathola ithuba. Amukela uKristu njengoNkosi nomsindisi, uthola ukuphulukisa, ukuphilisa. Bese uhlala ebukhoneni baNkulunkulu, uzondle ngezwi lakhe, wenze intando kaNkulunkulu, umesabe, umthande, umkhonze, ugcine imiyalelo yakhe elishumi. Siyayazi sonke ungebe, ungabulali, ungaphingi. Ubusane na each and every day ngokuvuma zonke izono zakho ngomkhandlekelo nokumlangazelela. Khona ezokuphilisa, khona ezokusindisa. Ngoba konke kuyabulala, isitha siyabulala. Amukela uKristu. Ukuze noma ufa ukwazi ukuthi uphile nokuphakade ngale kwethuna. Ukwazi ukuthi emlindweni eparadise. Ulinde umhlaba omusha. Kube lokho kuphela. Awusihlaleni njengamanje. Nkosi nje ibe nani. Into sisi kakhulu. Hlala nazi ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono. uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Ezinye inkundla zokuxhumana ulihle ithemba ku-TikTok. Lihle ithemba wende with Mzobe ku-Instagram. And then lihle ithemba Mzobe ku-Facebook. Lapho khona imbhalo. Phinde kube khona futhi nama-video. Nkosi nje ibe nani ndlulisele nakwabanye. Bathole ukuphulukiswa. Ngelihle igama namandla likaJesu Kristu. Amen.